Ngimbingeleleke babukele emakhaya ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazana babukele emakhaya ngibingelela yona ke ingwe ehle sinyingo nje babukele ke namhlanje ke la sibhalelwa uma lo engimnayo manje njani Sebenza njani futhi? Sikhona ma bengisacela ke usichazele ukuthi njengoba nje sila namhlanje kahle kahle sinike laphi. Okay, la sinikela ukhazini wami wangithembisa umsebenzi. Wathi uzongifaka emsebenzini ucela ngimnika imali engango 2000, ngathi ngeke ngikwazi ukuba nemali engango 2000 ngamnika u1.7. Ngikhuluma ngegazi lami, ubhuti wami umfowethu wangithembisa umsebenzi esenza khona ethi kuzoqashwa. Ngizolinda 1 week evomkhokhela imali ngamnikeza emva komnika imali sadukelana naye angisamthola emafonini wangibloka yonke indawo ngahamba ngaye ekhaya elikhulu ngithi ngicela bangixhumanise naye nakhona banginikeza inamba endala ukuze nginibhalele ngoba sengimzame yonke into angimtholi. Ngiyazi ukuthi abalaleli ngebangizwe kahle ngoba igazi lami ubhuti wami umfowethu cousin wami kodwa ke sekungaphezulu kwamandla ami nabazali ngibatshelile bonke nezihlobo ngacela umgwazela ungisize njengoba ngika namhlanje. Okay, hayi ake sinikeleni khona ke masike siyoza ukuthi kahle kahle ubhuti kwenzakalani imali yakho uyibambele ngoba ngiyayidinga kwangempela ngiyayidinga. Asike sinikeleni khona. Okay. Uhuma Konko, ngathi khona la. Konko. Sanibona. njani mfethu Ngiyongweni. uyani Yena. oh bafunjani Njani? hayi size kuwena mfethu mhlambe singakwazi ukungena Ngihera nabantu manje lezi igora lezi Sicela ugqoke. Ngize kuwena nje uyazi. nalezi igora lezi Yes. Angithi nini ngizama. sicela ukukhuluma nawe mfethu sicela ugqoke Cela ugqoka, cela ungene. khuleka ngema amakhamera lawo wafana cha khuleka mfethu amakhamera okay ngicela mfethu sikwazi ukuthi sizwane ukuthi size ngani ngene Kanjani ngithoke. Kanjani? Unjani mfethu? ngizela nalezi igora lezi Nangithi ngibroka ngami. ngithawa ngishoda wena hayi mfethu ngithawa ngishoda ngiyaphosa mfethu oh ma ngicela uhlale la Ngeke ngibona naye okay ngicela okay ngiyabona ngima mfethu athini ibhayidi lakho lokudla le hlala mfowethu ungakusabuza imibuzo okay bafunjani njalo asikhona before nje bafosiye phambili ngifuna ukuthi understand ukuthi asizile kabi umuntu ngishoda imaphetho yazi senze kanje abashutha nje senzela ukuthi if makuba khona into wena ongabi happy ngayo ungahamba uyovula icala understand so mfethu ke ikanje lento njengoba nje mfethu sila sibhalele usisi la wathi unenkinga nawo ngicela nami uqale ngiyithule mina ngiyingwenya edlezini hamba ngaphansi kohlelo umgwazela manje usuletha abagwazela la sisi nangithi ngizama yonke indawo ngikuthole. Sisi ngicela ke sisi uke nice usichazele ukuthi size ngani la kumfowethu Uthabise lo cousin wami. Ngo hayi ukuthi cousin ngihambe ngimfuna ngimthola. Wafona wathi emsebenzini wakhe uzoqashwa. Kodwa kufuneka imadlala encane engango 2000. Okay. Ufuna nje imali engango 2000 ngamtshela ukuthi ayikho. Wathi asizame sobathathe ekhaya. lalela mfowethu Ayikho into esilalela Ngicela umlindi no Thabiso wafona lapho kujanani lapho inkinga nithe yezwa hayi ukuthi siyakudawula kwakho ukuthi phela kumele kuzwakala istory sasisi mase sizwa yebo mina ngibhalile bathi into ngibhala kuyiyona yini yebo ma khona bese uyo wangisukela mfowethu wena phela mlindi ukuthi aqede sicela uqede makhuluma hayi wafona wathi sobathatha ucela sikhiphe imali engango 2000 zofaka emsebenzini bahluleka usisi bami abadala mina ngincane ngayizama nami kwangasiyona imali yami ophinde singane esikoleni ngamnikeza ngamthethe ngeke ngibe no 2000 ngizoba no 1.7 wathi ucela ngimenzele ucase send ngamenzela uThabiso emva kwalokho ngabe sengithi mina ngicela phela angenzele ukuthi ngizokhokha u300 mase ngiqalile ukusebenza wathi uThabiso ayikho inkinga
wathi ngizolinda 1 week ngawulinda 1 week kuphelele manje inyanga eziwu3 uthabisa kabuye kumina ngiyamfuna ngimtholi lehlala khona akekho nengabe ngiya ekhaya ngimtholi noma wakha ngamazi baba wakha ngamazi nengifuna inamba nginele namba endala akasathola inhlobo akasaphenduli ukhuluma phela nami kwami uzokhuluma phela kwakho wabaleka sesikhathi sami angithi wangibaleka angithi usatholakala ngiyaxaya ukuthi unefoni uyithatha wona usatholakala emoyeni ayike ngithusa lokuthi unefoni mina utholala imali ukuthi unefoni phela sisi ifoni yalahleka angithi ngachaza ukuthi ifoni yalahleka uyakwazi ekhaya ilungile phela wena yini ehlula ukuthi ulinde imali engaka ngithi vele ngangilindile 1 week emva kwento uphinde kwatholakala sicela uchaza ukuthi kwenziwa yini ukuthi usisi ayisekho into enzenakela dinga imali yami wangiphaphela ngoba mina ngangifuna lo mncane lo ezizwana naye kahle yena ngoba unomona mfowethu unomona ngoba unomona weqela ingane hayi bo usifuna wawufuna 6000 kuthina ngebhada banayo mina enginayo 1.7 okay yeah uqhubeka wawuthi uyasiqola bahlelo kulinda mfowethu ngoba ningishutha nje abantu basemsebenzini bazokushutha ngithawa kwami ngishutha shutha ngempela mfethu angithi ngike ngachaza ngesimo sekamera shutha mfowethu kodwa umphathi wami ukhona kulezi zinto lezi social media mebona lento yonke lento yenzeka mina ngiyaxoshwa emsebenzini lokho nizofana labangasebenzi yokuqila kodwa mfethu ngiqile manje makuwukuthi wena ayikho into imbo yenzayo awaneliseki makuthi ayikho into wena imbo yenzayo ngeke uwacwaya amakhamera kodwa makuwukuthi khona ugebengu usisi ubengeza ingane yedwa noma sisi kuzokwenzeka makuvela usisi kuvele nabanye futhi osuke wabaqola yebo bakhona lokho ngizwa ngawe okay mfethu sicela uphathele igora lezi yes isikhona sicela uchaze ukuthi kwenziwa yini imali kasisi ungamfaka emsebenzini esekunikile hayibuye yona ngisafuna lo msebenzi ngitshela usisi ngathi sisi ngicela ulinde 1 week sonto lodwa sisi phela izinto azenze ngendlela nibaningi labantu yabo manje niyangishutha awungitshela manje sekuvela ukuthi mina ngifaka abantu ngokugwaza kade awubafaki ngiyabafaka nje vele wosifuna sobathatha awubafaka wathi ngitshele nomakhelwane imaka awubafaka abanayo manje futhi lokho sengaze nikuvezela kumakhamera ayima awubafaki kwabizile wena mawubalekela ukuvela kumakhamera kushutha abantu uyafishwa nakini bafisha abantu awubasizi ngisizwe intombi yakho yazi yangisiza ngisazi ukuthi ngithini phela sengikhuluma nonke ikwambi Buyisa imali yakho okay wemfethu angithi buyisa imali sike sachaza ukuthi azizile ngempi wena nize ngempi ngoba phela nangithethisa kwami buyisa imali awu unesibindi sothulana emini wazi ukuthi uyangikweleta wemfethu phela sisikade ngingenile izolo ngifuna ngathatha imali ngizingane esikoleni kumanje ngenza amandla manje awuchazeke mfethu usisi nawe aqedile stationary ngidinga imali imali oyidingayo yakho 1.7 ungena ubuye nje ngoba unjalo ngiphume nawo sabe awusafuna umsebenzi usuhlule siside isikhathi side ngiyabonga usuhlule ukulinda side isikhathi side usisi uyasho ukuthi side kakhulu wenziwa wasekhaya igazi lami bhuti igazi lami ukwethise umuntu wakini sengathi ngibukisa ngaye kumakhamera kuyena ngijikela kanjani igazi lami ungijikelile ukulinda mfowethu cha kwakhona ukufuna imali kulona kusawujikela kwafanele ukhokhela wena no kwafanele ngeyakho lalela mfethu igazi lakho ngeke abaleke lo muntu lo muntu wakini kwafanele ukhulume nabantu basemsebenzini ukuthi hayi bafethu udadewethu lo ngicela ukuthi simfake angithi lalelana ngesilalela into engekho ngiyahola ngiphila awuholi wena uyaqola ngineyingane kumele ngizondla uzondla phi ingane usisi kwamele akhiphe imali ngoba nami khona abantu engibakhokhelayo phambili ukuthi bafake umuntu emsebenzini ngoba ngiyona imanager emsebenzini nami ngino connection connection futhi bayakhokhela ubani ongakwazi lokho bakhokhela connection umuntu angabizwa connection omahhala ngeke ngishuthe ngeke phela bakhokhela le camera icini ngeke icini camera ngeke icini akhohlwa yasabisa awuyasabisa Uyabona kanjani mfowethu uncane kodwa ukhohlwa obhuti bakhabadala ngendlela abazongizukela kwami lalela sizenzusukela sizofuna imali kasisi lungile sisi ngithuke ngikuthuke angwamakhamera kanti ngisazokuthuka lungile imali usisi uyachaza ukuthi ukafike kini bafike emqashweni wakhe akaziwa ngala ubuhlala khona ubalekile ngize ngasizo intombi yakhe yakudala na ngazi uyongidayisile ayidayisanga phela uthi sokhazi hayi phela ungidayisile akudayisanga idayiseka ngizoyizela mina kuwena nini
Angithi nawe uyazi ukuthi imali ngithola kanjani? Ngithola kanjani? Angithi angisebenzi. Kade ngagcina ukuya khona. Sinomama Zwane ingake ngangazi. Akangazi vele ukuthi ngaphi. Ingakho nizena ngithola ngentombi yami ngoba akangazi umama. Manje ngizongizela ngiyabona ukuthi unjani awuzwani nomndeni shuthi mfethu kahle wena umuntu onenkinga wena nenkinga unenkinga hayi ngiqashela mhlawumbe wabalekiswa yikona ukuqola abantu base babuya bayabhama nomama walwa ngize la mfowethu ngoba bengisondezela wona umsebenzi mfowethu ngisebenza la eduze ayikho lonto ayikho manje nomqasho useduze mfowethu lapha ngale kulela side mfowethu kukude ngachaza futhi ekhaya kodwa uqasha ngale mali ngayitshela osifama abancane ngoba ibone isithi ukuzwana nabo okay babona abakwazi awaziwa wona ke mfethu angithi uyezwa ukuthi uma ukuthi into kahle ayidingayo imali akalwi nawe usisi ufuna imali yena nje kuphela ucela ongokwazi imali yami ngidinga imali yami futhi ngizophuma nayo imali imali umsebenzi angisafuni akalinde phela mfowethu akalinde nangeke ethi akasawucela ngisengright ngomsebenzi angisawucela manje kuyizodlana isodla lathi efele kanjani hayi buyisa imali wena uzohamba uzothenga ngayo imali sengidrosa zidle ingane kunokuthi imali phela wama ngisho yami njengoba isihlale kuwe ngiyazi ukuthi namhlanje nje akwengikhulume namhlanje umhla ka25 ngahola ngomhla ka15 angihlangana lokho manje nithi imali ngithathe ephike bakufanele wemfethu lalela la usisi sangize ngikhipha Thabiso ingane cela imali yami Sengize ngikhipha insuku zami zokhola emakhamereni mfowethu yebo msebenzi uzophela thina ngithi awukahle ungishutha wemfethu kantini inkinga yakho mshuthe lethi imali yami asilwi nawe lethi imali yami mshuthe angithi ufuna ukuthi kuthiwa umndeni wami mfowethu uzothini ubona lento le uzothini kwapha nawe awubafaki nabantu emsebenzini akabafaka kudlima zethu manje umndeni wami mina ngayingama phambi kwekhamera mina angishuthe ngisho ukushutha kodwa niyangishutha usungaqala ihlobo sakho nokuthiwa hey wena mfana shutha manje ke awukuyenzeke lento enzayo hayi into zenza imali engidingayo ingimali phela kwami ngeke asindawo imali idinga imali phela lungi anginayo imali angithi ngiyachaza ngisho yami manje okay mfethu yazi ke awufanga umsebenzini njengoba imali ungafuni nemali kaSisi phela manje wena usuyagoloza nemali kaSisi angigolozi imali angithi wahluleka ukuthi udeliver yes angifaka umsebenzi yebo umfaka uSisi emsebenzini like ukudeliver ngithi imali wayithatha awuhlula kanga awusebenzi nje ngithe usisakalinde imali umuthi ngikhuluma iphutha ngikhuluma iphutha kanjani hayibo ngoba ngihlulekanga mfowethu wayithatha imali angithi imali phela wangisendela uSisi imali kodwa ngathi akalinde yena into wamthembisa ukuhluleka ukulinda lo wamthembisa emva kwesikhathi esingakanani yaphela unyaka ngathemva kwesonto bethu kodwa phela lezi zinto zomsebenzi ziyadileya mfowethu ziyadileya wamtshela akazamtshela phela umuntu uhamba update ngalahlekelwe ifoni kahle kahle kanjani alahlekelwa ifoni ngalahlekelwe ifoni kanjani alutho akho fanele lahleka ayikho ima wamtshela ukuthi lahlekelwe ifoni akaze phela ngangizomthola kusengilahlekelwe ifoni kanje awumazi kubo ukwazi ekhaya uyakwazi ngisho ngasho kubo uyakwazi asho kuba yini wangaphathisi ungihlaze phambi kwalama camera la usazohlazeka wangaphathisi ngani noma udadewenu mfethu kuukuthi akadlulisa imessage kusisi ukuthi uyazi mfowethu ngizizwa ngifikelwa inyembezi inyembezi okuganga ikhala lento yangishutha lizothini lona ibandla asinandaba nebandla ngithethe imali camera mfowethu awufuni siqhubeke wabuphi lo mfo awufuni siqhube sekulona ibandla ufuna umqobo naye lalela mfowethu ufuna umqobo mina ngizokwenza intendo singaqhubha phela sekulona ibandla yephi bandla angithi wena uthela izothini ibandla sifuna ukuqhubha ke sekulona sizangisha emsazini wakho emsazini nizongixoshisa khona lethi imali yami phela ngoba hlelo uyikhokha ukuthi uyasebenza unginike imali yami nginika ibhosi yakhe imali mfowethu ngicela uSisi alinde ngizomkhokhela imali noma ngimfake emsebenzini futhi ngifake emsebenzini ngizokhokhela imali ngisebenza nawe phumile kuwena
mina nazo uhlanze Usisi imali ufana namanzi ashisayo. ngidinga imali Useyabala usisi manje. And manje akasadingi umsebenzi. Ngidinga imali. Angifuni umsebenzi. Khona umuntu ongawufuna umsebenzi. Angifuni. Nanga njalo. Nawe ufuna ohlangene nawe. Ohlangene ngoba mangase ngifike nomsebenzi kusasa. Angawuthatha. Ohlangene noba nawe mina ngeke ngikhulume. Ngifuni ohlangene naye. Njengoba ngibizile nje angifuni ukukhona kakhulu. Ngicela imali. Okay mfowethu anginayo imali namhlanje ngikhuluma namhlanje kade ngintshela namhlanje mhla ka 25 mina ngihola mhla 15 ngisebenza eSDM mfowethu ngihola mhla ka 15 mina manje ongicela imali insuku 10 days wonke imali isiphelile manje yini engayizwa lapho bafowethu imali mfethu thina sihlangana nalokho mina ngihlangene manje ngizongihlasela kwami into engicela sicela imali sizokuhlasela imali 1.7 wami usungaqala ihlobo sakho mawuqala ihlobo cha mfethu igazi lakho awunenhliziyo embi unenhliziyo embi futhi mangase kuthiwa wena mfethu lapha emsebenzini wakho kuvela isikhala uncamela ukukhokhisa igazi lakho wangigazi lakho lalela mfowethu ngigazi lakho ngisho lahlekile ungatholwa ngami uyazi ukuthi abangani ungathotha abangani bakho bafake mala ungile phela mfowethu uyike inkinga lapho phela nami ngiyidinga imali abangani nami ngiyidinga uyidinga nasehlobeni sakho akulungile phela waze wahlaza thabisi engithanda ukungibuka ngayo imali awusakhulumi ngani ngosisi mina awusawina mina uthathi yini mina la mangikhuluma ngiyamzwela namastand uzoyithola mina ngiyaza yini khuluma mfethu uyayithola uma stand wami ngiyaza yithola wabushithi umqasho wena unqala ukhokha khuluma phela mfethu ukuthi sisi ngicela ukuthi alinde mina ikhithe ngisho lelo bafo ungazuthi usuke stela isikhathi wena akho into uzoyilinda ayikho ngicela imali wemfethu kuke kwenzeke kanjena ke mawuhluleka ngeke ngakushuthi shutha lapho wemfethu sicela silalele shutha kancane kuke kwenzeke kanje mawuhluleka ukukhokhela usisi imali kuke kube khona something ebanjwayo yakho ihlale kusisi hayibo uzothi mase ngiyathatha right la ngiyathatha lana ke sisi ngeke uzolonge lana ke sisi kungafa umuntu sizobona manje mfethu hayi sisi khuleka ungahlala phansi khuleka kungafa umuntu sobona la khuleka sizongisihlaze phambi kwamakhamera no wangihlaza wemfethu uzokufana umsebenzi inkokathi singiyosebenza wemfethu ifoni le nale yasayithatha mfowethu yakukungishutha mfowethu ngiyacela mfowethu uzothina umndeni wami manje uyakuziba ukhuluma naye uyakuzibekezela mfethu iziyanuka lezi icathulo bengcono uyibeke emnyango ucashela abantu ucashile ziyanuka hayi ucashela abantu ucashile isigebengu bese ucela ukhahlele lapha ziyanuka lezi ucashela abantu ucashile kade ngibekezela ucashela abantu ucashile inqaba manje ukuthi mina inqaba yenzani nibona la uphela unilethi ifoni khipha ifoni phakatheni ifoni sisi uzoyenzani ifoni yami nohlula ile hayi sithi sisazoyithatha nje ungasabi hayi ngeke ngithole mina ngizama kodwa uzobona ngokudayisa ngaphezulu esitobana ongoma inkani nginayo futhi into mase ngithenge ngithole ngeke ngithole sobona kulungile sobona kulungile mina nawe nje okay mfethu imali yebo wemfethu uphelile angithi uyazi ukuthi athina asilwe and futhi thina sizanga ngenkani size nje kahle awu sengaze ngibhale ngibhalela wena awuchazeke mfethu usisi njengoba edinga imali yakhe manje kwenzeka njani uzolinda phela mfowethu bonke abantu bayalinda khomlinda yazi mfowethu uma ngitshela khona abantu engibafaka emsebenzini ngabathembisa isonto balinda inyanga bangena babekezela abazange balo befaka ikhalazo njengalo unomona lo uhlezi ngitshela eyiphinyanga manje ngiyotshana eyiphinyanga phela singimey manje sengize ngathemba la kahle siyabona kodwa phela kumele ulinde sisi angiyona yonke into enzeka lula empilweni ucela ingane ukuthi uyabaleka ungiblockile yonke indawo wemfethu hayibo awuchazeke bukuphatha amafoni right kanjani indaba zethu sithengela namafoni phathi apho yonke into sithengela ngeke ngayithengelwe intombi yami phela le phone manje mfowethu musukuthini hayi nayi ukuthi kanjani ngifuna ukuthi hayi mfowethu musukuthini enze njani akathinte sicela wemfethu sicela ukuthi wenze nje nawe sicela ukuthi ubuyisele usisi imali yakhe manje ngiphuma nayo ngifuna ukuphuma nayo imali manje ngicela imali ngiphuma nayo wema thatha ne jacket yabanda manje nese ne jacket
Ngiyazenze lutho. Ngeke azenze lutho. Mfowethu ngizoyangani emsebenzini mfowethu? Tha neshirt. Thatha neshirt. Okay. Ngibona ukubalekile. Hayi Jesu ngashiya Ubambe, la. hayi thatha konke. Mfowethu uthatha nomchele wami, thatha konke. So Hayi asufuni. Thatha inkani yami. Lesizwe ngawe. Thatha inkani yami. Lesizwe ngawe nefoni. Nefoni. Lethani ifoni. Ngeke mfowethu. Uzofika yona ifoni uyibuka. Mfowethu ungamanife. Wayida isafela. Ukuthi ithathwe insizwa yokomunye umuzi. Ayizwe. Yakomunye umuzi. Nakuthi wena ngithe Imake sisi. Akhiphi phethini. Wesisi. Khiphi phethini. Sicela usiphi iphethini yefoni. Phethini ithini? Angithi phela nithathile niyayazi. Baba sicela usiphi iphethini yefoni. Niyayazi. Hayi. Thabiso mncane khiphi phethini. Imake usisi. Thabiso mncane baba. Na sithathe nale. Nale ayisi. Mfowethu uyazi ukuthi ifoni yomuntu le ifoni yomngani wami leyo. Endlini yakho phela. Ifoni yomngani wami leyo. Endlini yakho. Wesisi ukubala lamafoni omabili le mali ayidluli. Badala phela ngokushayisa sheshaya. Amashethi ami lawo umsebenzi. Phela kushiyana Angithi nami ngabe ngiyasebenza uzothatha la wami komsebenzi. Wesisi imani mafowethu. Nakhona imali ngizonika yona. Hayi Khona imali ngizonika yona bafowethu. Lethe. Sisi. Lethe. Sisi. Usuku sengusisi wakho manje. Samba. Asasingena nangethi khona imali azoyiletha. Imali mfethu. Iphi imali? Imali. Nayi u600 lo mase ngiyisa into zami phela. Imali wofethu angene sisi awu. U600 lethe. Angihlaleni phansi. Mfethu. Imali ngeke phela la asambeni sisi ngathi ufuna. Nawu mina manje wafuna ukusicontrol ukuthi Ngasizwe ngawe. letha. Letha imali phela. Ngikuthi imali. Lethe. Alright. Baba. Yabona Phela phela kuyinto zami. Ayiphepho yayo. Lalela. Kuyinto zami. Angithi yayo. lalela ngithi sisi. Imali uyidlile. Bye. Asambe ngeke. Wesisi akubuyi into zami. Hayi asiyenzi lona. Wesisi akubuyi into zami. Bye. Ngithe kwami ngishutha wena. Ngithe kwami ngishutha. Asambe baba, asambeni uzani. Mfethu awusuke dali. Akubuyi into zami. Asamba yena. Ngithe akubuyi into zami mfowethu. Asambeni. Mfowethu ngithe Lokho sesikuza ukuthi umzukulu wami uhlele esimeni sikanjani. Ebeni umzukulu thina samkhokhela. Sinelungelo samhlawule ekhaya kini. Naze nasifuna ngisho imali engango 10,000 wembuzo okugeza igceke. Kodwa nibe nithi nisindisiwe. Mina ngiyazi ke leyo mali. Shina nimkhokhela lana nimkhokhela khona ngikaze ngitshene ngaleyo mali. Abazali bakho kanjani waphela? Angithi wena uhamba ukhuluma nomuntu ongahlali ningane. Ushiye mina engihlala ningane. Abazali bakho phela. Abazali bakho. Kumele aqale kummeze uhambe yokukhuluma ingane. Imake sisi. Kahle nje isiZulu sithi. Yebo. Ingane wena kini ingane. So umama ayikho into azoyikhuluma nawe. Kumele umama ayokhuluma nabazali bakhe. Mana ke futhi uzozayokhuluma nabazali. Ubaze njani abazali shiya mina kumele ngimkhombise abazali. Kanjani ngithi umfowethu lo bekuyibenzwana. Yebo. Laphulelisana. Yebo. So umama uye kubazali bahamba bafike wena uzange ubizwe in the time umama beyokhokha. Angibizwanga. Ngakho ngayazi leyo ukuthi yena wakhokha. Ingakho ngibuza ukuthi bazofuna yiphi ingane la ngayazi nanokuthi yazi. Mfowethu nangu sisi ethi awuyazi nokuthi yazi. Ngiyakufakela nje imali. Ungifakela kuphi? Angithi wayidlala le ndoda yakho. Hayibo ntombazane. Lehlala la. Le mali osuke ungifonela kanti isuke yami wena ukhuluma ngengane shindo demovu ukhulume ngengane. Le mali ke mina Nindla noba uthu nje. thula mfana wami. Le mali osuke ungifonela uthi umzukulu uyagula anti bisuke yaphi lo mali? Imali. Okusho ukuthi bungiqambela amanga. Wena usathapi isipili sokuthi ufonele umama esakho. Ungafonele umuntu enenza naye. Yebo. Naniyenza nomama iningane. Cha ngangiyenza naye lo. Pho manje yini? Isizathu ukuthi ngingamfoneli lona uhleze ethi akanalutho wangikutshela ukuthi angikhulume noma wakhe. Uyena owakunika iaccess yokuthi hamba ukhuluma noma wakhe. Yebo.
Njengamanje ke sengifikile ngoba ngiyeza umzulu wami uthi akahleli kahle. Mina endabeni yenu nobabili angingeni lanokuqala na kwenu ngoba vele ubuke ungapheki wakhe ungaphambi kwakhe ukuthi nanihlangene kanjani. Mina sengicela igazi lami leli ngahamba ngolikhokhela ngahamba ngayohlawula. Wena uzobhekana nabazali bakho mina sengicela ukuthatha umzukulu wami igazi lakho liphilele lithole yimi for 9 months. Yebo leli nami ngilifakela imali mawungifonela. Angilwi nawe mawufuna imali angithi. Ulifakela nini lelo gazi lakho imali? Usuke umfonela nini ngoba ngikufakela imali uyenza lo mali? Njalo imali. Uyifaka ngaleso sikhathi engisuke ngimfonele ngaso. Makayo kungathi imali into ayifaka njalo. Uyifaka ngaleso sikhathi. Ngicela umzukulu wami. Mina nginesifiso la somzukulu wami bakithi. Hayi kahle. Kodwa ma sicela ukuthi ngiyibeke le. Angithi ubhuti nosisi abashadile. Kwakumadlalana nje. Okay. Watshe nawe ukuthi umadlalana. Kucacile. Kucacile madlalana. Madlalana into ayitshela unyoko le. Ima ke sisi. Ngicela ukubuza ukuthi angithi anisazwana. Yebo. So manje senilwela ukuthini kukhule umntwana and kumele kuyo yonke into eniyenzayo nilwele ukuthi ingane ingangeni kulezi zimpi zenu. Yabo nje mangase iqhamuke manje la ingene inifica ku kanje uyabona isithombe sokwakheka ingane ukuthi sinjalo. So manje njengoba wena ke mfethu uthi ayifuni ingane uzoyisusa uma wayo. So uzoba wena kahle izokujabulisa lento ukuthi ingane ikhule ngaphandle komzali wayo ngoba njengoba wena ukanje noma wakho. So wena uyifiseli ingane yakho lento wena onayo noma wakho. Angithi uma wakho yakunaphelisa namanje njengoba eqhubile ethi woza la kusizolanda ingane awufisi ukuthi ingane yakho ibe nothando lama wayo njengoba uyithatha wena. Hayi ngifisi. Hawu ndodana mina ngingasho nje nkosami ngimxolisele usaphakanyela umoya. Ngiya understand nkosami. Njengomama ngiyathinteka. Njengobusho ngiyathinteka nje kakhulu. Ndodakazi angilwi nawe kuphela ubhlungu. Mangibona umzukulu wami ekhula ngalendlela. Nakumina njengoba nami ngumama angifisi ukuthi umntwana ngiphuce ngendluzulu. Ngiyafisa ukuthi umntwana nawe ube nebond naye nondodana abe nebond. Into engayifisa angifisa ukuthi kube khona uzwana. Sibambisane ke ngomzukulu. Ngiyafisa futhi ukuthi umzukulu akhulele endaweni engingathi angisho ukuthi indawo yakho mhlawumbe ngiyayeya mntanami. Ngiyavuka ukuthi ungumama. Hayi ukuthi ngiyayeya kodwa ngiyafisa ukuthi umntwana akhulele endaweni engathi ithe kuba nesizinda ngoba ukubone indaba yasemakhaya ukuthi ikanjani. Angisho ukuthi ngiyagceka mntanami kodwa manje sengivukela umunyu umzukulu wami kuyasika. Angimphuci futhi kuwena. Ngizocela uma ukuthi siyavumelana ngokuthi umntwana umzukulu wami ngimbone. Ngizocela ukuthi kungenani ke sivakashisalane ke ungiboleke nami nawe futhi umthathe. Kodwa uzobehlala? Ngicabanga ukuthi sizoxoxa ke lokho nabazali mhlawumbe sohlangana thina emasayidini ukuthi wara sisi ufuna ukubenze njani bahambe bayoyidingida nabazali udaba noma lungakhulunywa manje. Hayi bahambe kudate nabazali. Okay wena anything abazali abazoyisho uzoyilandela. Ezobheka mabe khuluma nabazali ezolima. Ma uyamuzwa kusisi ukuthi uthini kodwa manje into ebhlungu abazali abazi lutho and abakaze babone ukuthi ingane ihlala kanjani. Umuntu ohlala nengane wena and mhlambe nabo uzothi uma uyakhuluma ngoba bazobe nabo bekhuluma ngento abangayazi. You understand? So manje angazi ukuthi nizolungisa kanjani lento ngoba into ebalekile ukuthi ingane ikhule kahle. Ikhule ithandwa ndawo zombili. Kungabe ukuthi uthatha ingane usufika lapha ingane uyimpunzi chef.
yabo ukuthi sifika lapha yasufika ubuza ingane imibuzo emingaka so dedele igaxa la ubuza ingane igaxa sembuzo yabo nawe sisingathi umuhleli nengane la ibhizinesi imkhuba nalo bhokolosho wakho you understand ayikho right leyo nto